This is the ngenani bafowethu angizuba umuntu kakhulu bafowethu ukuzocacisa nje nokuzoyiveza ukuthi imina yeah okay izonilinda nje bafowethu nithi ukwanda kancane and then bese siyakhuluma. Yeah, ngizonilinda nje nithi ukukhula bafowethu bese ke sikhuluma. Okay. At least nje manje ngafika ku 200. So seku right. Yeah, isenifikile. Cha bafowethu ulimit umfana kanala lo phansi kwala senkandla emahlathi amnyama kwesikanqoma lesigodi. No bafowethu ngithi nginibingelele ngalesikhathi. Ngibingelele nje bonke abathandi bomculo kaMaskandi. Angeke ngize ngisho ukuthi abalandeli bami ngoba angiboni sengikulelo zinga ukuthi sengaze ngibe nabalandeli mhlawumbe abaqondene nami. So nje ngizobingelela wonke umuntu. Ngizobingelela wonke umuntu nje okhona abalandeli bomculo kaMaskandi bonke. Bafowethu ngizocacisa nje la indaba yokuhackwa kwepage le ipage lami ipage lethu kahle kahle. Yeah. So lento isuke kanje bafowethu ngizoqala nje ekuqaleni ngiyabona abanye sebekhale ngedatha la. Kodwa ke isuka ekuthenini ngicabanga ukuthi 2 weeks back la engiqale khona ukuhackwa la ipage lami lehackwe khona nje bekuyilezo nsuku lezo. Okusho ukuthi nje kube ukuvuka kwami ekseni ngivuka i-network ayisekho. Okay. Ngilo muntu othi mayevuka ke mina avukele mhlambe ku WhatsApp noma ku Facebook yabo. Awuma ngifika ngithi ngiyavula ifoni khomba ukuthi network ayikho. Ngizothi ube mfishane bafowethu ngoba asilingani ngamadatha. Ngiyabona bafowethu abantu bayakhala ngamadatha. So ikanjena bafowethu network okusho ukuthi ke ngiyibona ukuthi I know network ayikho bese ngitshela ukuthi mina mhlambe isazobuka njengenjalo phela network iyahamba ibuyibuye. Okusho ukuthi ngihlala isikhathi and then ngize nginotice ukuthi I know engathi khona ungahambi kahle yabo. Khona ungahambi kahle bese ngithi wendoda khona umfowethu engangihleli naye umfowethu Dumisa lo osazovela pictures bese ngithi no awungicheckela le sim card ndoda ukuthi iyasebenza nefoni yakho. Ngangempela ayifaka ikhadini la efonini yakhe. And then mayifaka athola ukuthi ayisebenzi but yakhe iyasebenza efonini yami. Okay siqale lapho ke sibona ukuthi khona wrong. And then mangena ku WhatsApp sekukhona message evela kwa Facebook ibhale ukuthi reset password okukhomba ukuthi khona umuntu kade zama ukureset ipassword. So okuchaza ukuthi lo muntu leyo ufuna ukufaka yakhe ipassword. Mangithi ngiyacheckisisa ngingene ku Facebook. Okusho ukuthi mangena khona ngingena page alikahambi. Ngicela ngithi ngiyagijima ngizama ukuyoshintsha hawo la hamba sometime. Yabo. So mangiya kwa Vodacom ke okay bafike bangibuyisela ke inamba ngoba kwakudinga ukuthi ngihambe ngosim swap. Ngosim swap ke yabuya inamba but ipage alibangasakwazi ukubuya ngoba ba hacker ngesikhathi be hack inamba bangena epage base ke beshintsha yonke into epage bashintsha inamba bashintsha ama password. Yabo. So kwayilokho
So ukuhamba kwesikhathi ke ngibone sekukhona ama-iPhone ke kwi story. So abantu abaningi ke bebeyitshela ukuthi mhlawumbe hayi mina kodwa ngangicacisile ukuthi i-page lami lihackiwe. Kwawukuthi ke badayisa ama-iPhone besebenzisa inamba ezahlukahlukene betshela abantu ukuthi abafaka imali enambeni ethile and then bazobalethela ama-iPhone endaweni ezahlukahlukene lezi abakuzona lezo. Yeah. So kwawukuthi ke kwakhona umlandeli oyedwa ngoba kade selihackiwe nje i-page sengenalo. Kwakhona umlandeli oyedwa angisalikhumbuli kahle igama lakhe but ucommentile la eloguzaneni epage lami. Lo mlandeli loyo wabhalela umkhaya, wabhalela uNjoko, wambhalela ukuthi usethole i-information kanje wenze u-true caller ngenamba abemnike yona lo muntu ukuthi akasende imali kuyona. Wenza u-true caller kwavela igama lakhe lo muntu lo. So wayesehamba lo bafo lo umlandeli kaMaskandi wahamba wayosesha ku Facebook wasithola isithombe salomfo. Omunye wabo ngoba bayischeme wasithola isithombe kwavela nokuthi umuntu osempumalanga futhi umfundi wesikole. Usafunda nje futhi akakafiki ngisho kwa10. Yabo. So ngalokho ke ngigcine leyo information leyo. Angithi ke besebenzisa inamba ezahlukahlukene. Ngaphinda futhi nami ngenza same way lo mfolo ongumlandeli ayenze ngayo kule namba enye engangiyitholile. Nakhona futhi ngaphinde ngasesha kanjalo njengoba yenzile ngashaya nakhona u-true caller yaveza igama nakhona. Ngaphinde ngasithola futhi isithombe somunye omunye wabo ku Facebook. So ngithe mangiqhathanisa sengibuka izithombe kubona kwakhona la bashuthe khona ndawonye. Ila ngibone khona ukuthi okay yibo labantu laba sesha i-page baningi. I think bawu4 or 5 mangaphosisi abantu abebehlanganyela i-page leli. So kwakuthi kuyavela ukuthi bafunda esikoleni seMpumalanga basesikoleni seMpumalanga endaweni ekuthiwa kwaBhokweni. Khona isikole esilapho angizokwazi mhlawumbe ukuthi ngisilokhuzana ngisidalule ngegama ngoba mhlawumbe ngizobuye ngihloniphe nesithunzi sesikole. But isikole sona seMpumalanga endaweni ekuthiwa kwaBhokweni. Yeah. So lokho kungisuse eGoli. Ngivuke namhlanje ngathi ake nginikele khona ngoba bese ngibugodle bonke ubufakazi. Izinto zabo beyilinka, izithombe za ku Facebook, mawusesha ku WhatsApp ziyafana. Izithombe bayifaka kuma profile pictures zabo na ku Facebook ziyafana. So ila ngibone khona I know ibona. So masifika ke lapha na ke namhlanje ke kade sesivuka ke ngithathe lapha uNceku inkabe yami uKing Noba ngihambe naye nomfola uKhabazela. Sanikela khona eMpumalanga namhlanje. Sithe masifika eMpumalanga ukufika kwethu eMpumalanga okushuthi before siye khona sasivele sesitholile ilocation yasesikoleni. Sisuke sibangise khona eMpumalanga. Masifika eMpumalanga siqala epolice station. Masifika epolice station kwaBhokweni police station. Sifike lapha semukele uSayitsheni Mona basho njalo. Simtshele simendlalele nje lonke udaba. Ebese sibuza ukuthi mhlambe yini ngasisiza kanjani. Bese simtshela ukuthi thina sifuna ukuyiyela khona ngqo esikoleni. Sifuna ukuyiyela khona ngqo. So besithi asiqale khona epolice station before siye khona esikoleni. Okusho ukuthi isikole nathi vele bese sivele sesibonile. Siseduze nepolice station vele sibude kakhulu. Nangempela siya khona. Amaphoyisa esiphelezele ke sihambe nje siya khona. Masingena khona lapha esikoleni. Isikole sokuqala cause sihambe izikole eziwu2 kahle. Masifika esikoleni ke sifike sibachazele uthisha omkhulu wakhona. Sibatshela ukuthi asinenkinga kanje. Sihekhelwe i-page futhi izinamba lezi sithola online zisikhomba ukuthi abafundi balezi sikole. Bese sibatshengisa ke izithombe ukuthi okay naba abantu abenze lokhu nalokhu.
bese bethi ke hayi no abafundi bakhona la futhi bakhona njengamanje la esikoleni Sobalanda. I think oqala ubefunda ugrade sengikhohliwe kodwa phakathi kwa grade 10 phakathi kwa grade 10 no grade 11 ya kulapho ya bakulawo ma grade nje and then bafika I think kufika aba u2 oqala wabuzakala ke lo oqala ukuthi indoda nakho ususolakala ngento kanje ngabe iqiniso na hayi yaphika bese kuba ukuthi amaphoyisa ke impela kadlali nawo amshubisele abone nawo ukuthi ayakudlala yabo agcine selikhipha ke iqiniso ukuthi hayi okay i-page lika limit likomunye umfo ofunda kwesinye isikole eseduzane. Okay sisukeke lapho kulesi sikole namaphoyisa futhi sibheke khona le kwesinye isikole angizokushiya ikole ngamabomu amagama ngoba ngizohlonipha izithunzi zazo yabo. Okunye kokubuye kwavezwa omunye umfo ngoba esikwenzile uma singena ku Facebook sithema sifika lapha esikoleni sabiza wonke umuntu obeshuthe nabo ku Facebook wakhe lo mfo oyisigangi sababiza bonke sithema sibabiza nalowo bengenacala obenecala lo ukuthi ushuthe nabo ubonakala nabe ezithombeni simbizile naye yabo. Sithema simbiza wakhipha nokuningi wathi bayizinyanga bazenza inyanga bathatha imali kubantu bezenza inyanga futhi bayelapha bona ngesingabo bayizinyanga. Cabanga abafana abancane kanjani bafunda isikole basebancane bano 19 20 yabo. Okay sihambe ke kwesinye isikole okushuthi bese kulesi isikole sokuqala bese befonela ukuthi sicela ukuthi nisithathele usibanibani akasibanibani nimgcine eoffice lika principal somfica khona. Ayi masifika ke khona hayi nanga umfundi umfana omncane ke futhi naye ke umfana omncane masifika okushuthi angibone kuqala angibona nje aweyiyo le ndoda le shuthi naye inhliziyo yakhe ibisho ukuthi hayi le ndoda ifike kanjani la kwenzeke kanjani ukuthi izifike la. Hayi ngene ngihlale phansi manje ihlahla amehlo le ndoda hayi ngisho ukuthi hayi kuyishuwela impela ke namhlanje kuyishuwela impela ufuseke ibuzakala ke indoda uyazi le ndoda engena la ayingundaze ke indoda ingazi ukuthi izoshona. Amaphoyisa ekhombisa ukuthi ayasondela futhi impande ngayidedela nomnini hayi igcina ivuma indoda uyasolakala na ekhekheni ama page ama artist ivuma indoda yebo kunjalo. Ipage lika limit ngabe likwena yebo kunjalo likumina. Okay okunye ke sikudiscoverile khona lapha sithema singena ke sesingena efonini yabo sifice nepage labafana bamgqumeni okushuthi inamba eyodwa le ebisihekile igcina ngo56 bebejwala ukuyifaka lapha kwistory. Sithema sifika khona lapha kule account sathola ipage labafana bamgqumeni sigcina singaxhumani ke nabo kodwa bengimfonelile angazi ukuthi ngifonele bani phakathi kwabo but bengimfonelile ubhuti oyedwa phakathi kwabo ngamtshela ukuthi hayi siyalithola ipage lethu neleni futhi siyalithola. Basinikile futhi nenamba abebeyisebenzisa for ukuhack ama page so kwakuthi ke siyabuya ke sabashiya ke amaphoyisa asithembisa ukuthi impela ke bazolala khona lapha ukuthi kuzobe kwenzakalani mabesale ngoba basebancane kakhulu. So ngicabanga ukuthi ukulala kwabo mhlambe ngakusasa bobe mhlambe ingubo bobe idonsa ngamazinyo yabo. Ngicabanga ukuthi azothi kuba ayina kancane nje awayeza ukuqinisa kakhulu azothi ukuthi yabona because nami ngithema ngifika ngabona abafana abancane futhi abazi nabo bebenzani yabo. So bawu3 kukhona o receive imali receive imali ukhona ophethe ama page bese kuthi lo wesithathu
lwesithathu angazi cause uthe mayifika yena ubephethe ikhwama yena bephethe nje isikhwama angazi ube sinani phakathi uyabo bephethe nje ikhwama kodwa nje bawu 3 cause lo munye sigcine singafikelelanga kuyena kuthi ufunda kwesinye isikole futhi bahlukane ngezikole yabo yeah so nje bahlukene kanjalo so engingakusho bafowethu ukuthi ibandla leli esicula nalo ngiyocela bakithi ukuthi mhlawumbe inamba lezi ningayifaki kumabhaya ngoba yilabo afike bebone khona la page ni uthi okay shuthi le inamba ayisebenzisayo for leli page leli yabo yeah ngicabanga ukuthi namba ayithatha khona ngoba bengiyifake lapha kwibhayo ngicabanga ukuthi mhlawumbe okungaba lula noma okungaba better ukuthi uma ufuna ukufaka mhlawumbe inamba yama booking ifake ungafaka mhlawumbe ungayifaka kwibhayo but not ephathelene nepage yabo cause kuba lula ukuthi bebone ukuthi shuthi iyo le number oyisebenzisayo for ipage and then bese beyihack yabo so angikhonanga ukushutha ngoba amaphoyisa abengeke ezivumele vele ukuthi sigcine sishutha labasola angikhonanga into engikhonile nje ukuyenza ukushutha nje ipage ye police station kuphela bengifisa nje nami ukuthi mhlambe ngibaveze bona laba abagangi laba ukuthi okay yibo laba kodwa ke ngesimo sokuthi ke imithetho imithetho so angikwazi ukwephula imithetho kodwa nje kube kanjalo bafowethu ipage lethu libuyile bekwabafana nje abancane nabo bebengazi ukubenzani ngendlela nami ebengicasuke ngayo ngihamba endleleni kodwa ngithema ngifika ngibona abafana abancane ngavela ngabona inganekwana ayikho lento yabo so ikanjalo bafowethu ipage la limit libuyile kanjalo nilabafana bamgqumeni ngicabanga ukuthi nalo ngizothi libuyile kodwa bebengabuyeli ke kuthina libuyile bafowethu umsebenzi walonyaka futhi uyeza umsebenzi kalimit ngicabanga ukuthi kuzobe kowesingake kowes4 cause yokuqala udankisana bese uthi esibili mathematics bese uthi esithathu no chance les4 ke hayi asikakaziwa ihloko sakhona but yeza nje bafowethu sizoqhubeka futhi sihlangane khona la leli page ngakho konke okuphathelene no limit yeah ngiyabonga kakhulu bafowethu nesupport yenu nalaba ebebekhipha inhlamba zabo zokugcina ebebekhipha inhlamba zabo zokugcina bethuka amasela ngiyabonga kakhulu bafowethu ngiyathemba mhlambe inhlamba zenu khona la isebenze khona ngoba bengibona bengidame ngicheck epage ukuthi oh hey zikwatile zami ziyabethuka yabo so kubo bonke asebelahlekelwe izimali zabo ngoba sithema sibabuza laba for ukuthi send receive imali mafethu ngaleli business leni omunye uthi 3000 omunye uthi 5000 so kuningi abakushoyo kuhlukahlukene so asebelahlekelwe izimali zabo impela siyaxolisa kakhulu ngalokho ngoba mhlawumbe omunye imali beyifaka mhlawumbe ngoba esuke eyidinga ngempela ifoni kodwa ke kwawukuthi ke uyibanjelwa nje amasela ayithathela nje amashansi ngizobonga nje bafowethu ipolice station ngakhona lapha na eMpumalanga ngibonge no Mr Mona okusayitshena ukuyena osimukelile osiphathe nje kahle khona le eMpumalanga udaba luzwe phela ngiyabonga kakhulu bafowethu ulimit umfana kanalo lo phansi kulasenkandla umfana wazalele enkanini ongakwazi ukukhothamela abanye abafana kunjalo nje bafowethu ngiyabonga kakhulu bafowethu ithuba ngiyabonga kakhulu bafowethu danko